Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu izingane zesithembu. We guys, emzumbe banento yokuba amaZulu akuzizonke. Niyababona laba bakuzizonke lapho kahle sifonele bani sithi ayizame ngenye indlela lento abayenza lapha la bakhuluma isiZulu ongasazi ukuthi isiZulu esithini umsele ngenitshelo banobuzi world banobuzi zonke banobusta life ngoba why future father-in-law uhleli no baby mama kaSpindi angazi ukuthi i-conversation ithini kodwa simenyiwe siyalapho sizothi kanti yazi mina ngisolani guys phumani la kancane kuTerelo no baba uMseleko angicabangeni ukuthi amakhosikazi asemzumbe afela izono zalokhu ngakhulunywa ngayo kuthando nesithembu niyabona ngoba phela manje into yasinesi lobu sihlaziya la inokumemeza ubaba wakhe uyabo ngoba ubaba wakhe e-high school ila kube khona usine waba ingane yagogo njengoba nje lento siba yiphethini ngoba noThando esephenduka ingane yamacele nomsileko kodwa uThando uyazi ukuthi uma wakhe ubani ngoba lelo qiniso lelo uma sesixoxa nje sonke fanele sixoxe kahle libe yiqiniso ukuthi ingane ngisho ingathathwa ithi nakho anti size abe warm u-anti enganeni ayiphathe kahle kodwa ingane lekhulayo iyakwazi ukuhlukanisa la kwi-family tree ukuthi hawu u-anti lo umalume lo umkhulu lo ugogo lo umama lo ubaba lo ukuba absent kukamama because isimo simbiza ekutheni akasebenza ngoba mhlawumbe usheshe wathola umntwana uzoyiphendula ingane uma sibuza imibuzo nobaba kanjalo manje yasine mina ngibe nalokho ukuthi yabo le yanto yona ayicaci kahle ngoba phela la kithi indlu yethu asikhulumi ngezinto asikhulumi shem and ekutheni into ikhulunywe kahle ibe iqiniso ungasala ekutheni umzali akabi wrong ubile umzali ube wrong noma engazi isimo esimenze abe wrong waba absent ngoba isimo simphoqa ukuthi aka absent ngoba eqhubeka nempilo kodwa ngesikhathi esizwa kumzali emelwe endaweni yakhe mayisebuya akabe ready ukuphendula ingane yakhe alungisele la page aleqile manje mina ngiyasola ukuthi omayini babhekene naleyo nkinga ngiyasola nje ukuthi hayi mayingakaphithizele noSine ngoba ama-conversations kaSine kunento ezothi qwebo kumsileko ngoba uSine nomsileko cishe kufana kodwa ngicela sikhulume lento ngokuhlonipha ngoba siyahloniphana nami ngiyanihlonipha nani futhi bodade ingane uyayithola use-university first year or second awusakwazi phela ukuhlala nengane ngoba fanele kwenze njani qeda izifundo zihambele angithi uma seniqedile sekuba kanjani ubhuti naye usethathe enye ijeni nawe uthathe enye ijeni manje seninabazali vele abazali abangenayo ngoba befunani izingane zabo ziqhubeke nemfundo angithi umzali wakho ucabangela wena ngokugadela ingane angithi kodwa nawe ke njengoba umzali ucabangela ingane yakho ukuthi ngesikhathi uphelile unyaka uqala omunye uyaqhubeka awukho wena ucatshangele abakhabazali ukuthi hayi mletheni umzukulu kithi umzukulu uyazi ukuthi ugogo nomkhulu uyangithanda kodwa uma wami olobefika sakhisimuzi sanyuye samaholide yabona esikhathini sihamba ingane siyakutshela ukuthi mina njalo yabo anisabhondi kahle ingane ayisakuzwisisi wena uyadinga
Awudinwa wehlele ngezansi. Ufunde lo wa-5 years ungekho yabo, ulungise indaba yakho ngoba phela manje senikhulile nengane isikhulile seniyakwazi ukuxoxa. Into yakhona ithini? Xolisa. Into yakhona ithini? Cha, ngiyazi ukuthi ngenza kanje kwenzeke kanje. Lento ifuna wena uyichazele le ngane njengoba nawe abakho abazali bebecabangela wena. Nawe sewumzali, cabangela ingane yakho. Musa ukuba yi-victim umzali. Musa. Ngoba sizosithatha ingane uyise lapha kwi-therapist. Uyizwe ukuthi ngokuyithola le ndaba. Awusithi ingane mhlawumbe uyibuyisele nakugogo ukuthi ugogo akakufuneli ukuthi kanti yindaba lobo ningashayisani nengane yakho. Ungabi futhi wena usuthi ingane ilalela ugogo kakhulu ukunawe, vele ibingaxoxi nje nawe. Angithi wena ubungekho sithandwa sami usebenza, ubungekho wena uqedele ikufunda kwakho. Le ngane le ibiba naso isikhathi sokuthi iyakukhalela kodwa kusizana ngoba wukho vele. Masikhula-ke sikhula nokuthi nje vele awuyena umuntu oserious kuyona ngoba ngesikhathi ungekho ugogo nomkhulu. Mawusubuya ayisakuthandisisi ingane yakho. Wena usuwenze njani? Engane lena ngisho ngayinikeza ini izogcina igiyuza ngoba wena awudili nenkinga eninayo nobabili ukuthi kanti ubudlelwane bethu sibulungisa kanjani. Mzali, into ejahile ukuchaza ukuthi le ngane iyangihlupha kubantu, kodwa ingane ifuna nje le conversation nawe futhi ube honest mzali wayo, ukuze usuthi senidlulile lapho usungaqala kusuyijaja ngento osuwaziyo ukuthi umsuka wayo yini. Ngoba manje ngiyengizwe ngisho noma sikhuluma noSine ningahlezi mhlawumbe niziningiqambela abanganisi wena ufuna ukujustify indaba. Ngiyengibona umuntu othi uSine akahamba yogana. Manje ubona ukuthi ukukhalela ubaba wakhe kuzosizwa uhusband. Uhusband uzofike amenze akhohlwe ukuthi ubaba wakhe uke wamenza wafila engabalekile. Heli uhusband amhluphe abona ukuthi angihlale kakhulu kuhusband ngoba phela uhusband yena ungenze ngabaluleka wangilobola wenzani ngisho ngenzani ke sekufanele ngamkele ngoba ubaba yena wabona ukuthi angibalekile. Ubani ozolungisa lento ukuthi enganeni yakhe uke wayenza yafila unimportant? Umzali wayo ngoba ugogo khona. Musa ukucasha ngogogo. Ugogo wafikela ukuthi asize wena ukuthi uqhubeke uzame impilo. Usuyitholile-ke impilo, awubuyele emuva ubonga ugogo ubhekane nengane yakho ukuze ulungise ingane yakho ihambe iye kwabanye abantu bepholile. Ungathi wena kuzofika unkosikazi aphole umfana wakho, kuzofika uhusband iphole intombazane yakho. Noma ngabe i-situation injani kodwa uthi wena omunye umuntu uzofixa uzolapha isilonda esidaro wena. Hayibo, uyabona ukuthi urong kakhulu. Udelelwa nje wena wawujwayele nini ubumthethisa nini lo ekhula ngoba akajwayele ukuthi umthethisa. Mase uqala uyamthethisa useyabuka ukuthi uyaperforma phela manje. Yabo yena umuntu amaziyo ethetha eshintshile ecasukile enjani ugogo wakhe umkhulu wakhe. Wena sewuyafika ufika nje ukha phezulu zonke izinto. Mama bewukuphi, baba bewukuphi, lungisani indaba yenu nabantwana benu. Mase niyabuya-ke nisho ukuthi ingane ethini ngimenzela izinto ey'ngaka, akabongi. Akajwayelanga ukukubonga sithando sami, akakujwayelanga. Ubegodola kwazi ugogo ukuthi uyagodola, uyakhwehlela kwazi ugogo ukuthi uyakhwehlela. Ingane iyakhula. Ayikho futhi into yokuthi ingane icashele lento ngoba esikoleni iba nabangani, inama-conversations eba nabo nabangani bayo, yona iy'bone ukuthi oh shame uma akakwenza ukuthi, ubaba akakwenza ukuthi. Wena-ke unazo zonke iy'mpendulo kule ngane yakho, unazo. Ngoba phela manje awuzulinda ukuthi uzoba neminyaka emidala understand, menze ukuthi understand mzali.
indaba nje inomzali. Ngibona ngasi nalapha amakhosikazi bayilokhu befuna into befuna ukulungisa into engeke ilungiswe yibo, mhlawumbe engalungiswa uSneh. Ngoba uSneh mayeqala wakhe ama-conversations ukuthi ukuba absent kwakho ulapha phesheya kwangilimaza lana. Njengoba sengisekhaya ngikubona nje ukuthi wenze ingane zakho iy'ngane zakithi kanje kwangilimaza lana. Khona iminyaka ihambile yebo, kodwa umuntu uhila kanjani engaphenduliwe imibuzo ayibuzayo? Uhila kanjani ungenazo iy'mpendulo oy'funayo kumuntu ozifuna kuyena? Ngoba ngisho leyo conversation ingaba uncomfortable kangakanani, kodwa umuntu emdinga ngqo nangu baba. Manje kuthiwani amakhosikazi, because amakhosikazi ngeke akwazi ukuphendula izinto uSneh abefuna ayiphendule ubaba wakhe, namanje ngeke. And ngibona ukuthi mhlawumbe uma bexoxa uyokubona nokubaluleka kokuhlonipha abantu-ke manje abasebefika empilweni kababa wakhe bamsupport-a baba abazali bakhe. Uma umseleki emenza ebone ebaluleke ivelu yomzali nokuthi ukhona manje, namakhosikazi uSneh oyihilile uzoba right. Manje-ke asiboni ngokufana. Omunye mhlawumbe uyayisiza sithi uSneh bandla udinga umseleko, abona ngathi sikhuluma into ebhedayo ngoba mhlawumbe nathi sine-behavior efana nekaSneh. Izimo ezinje sike sayibona namanje futhi ziyenzeka, nabanye futhi bagaxele, nathi sigaxele ngoba sathunywa le ema-university kuthiwa landa i-degree, wena waphinde wathola enye i-degree kuqala. Lena-ke isifana nesihlahla, ifana nento okuyi-project yakho udu ngoba le enye oyiqalile ilena idinga wena ukuthi uyinakekele. Wena ukhulisa umuntu ozoba right ukuze experience abanye abantu be-right, ungafuni ukuthi awusekhulile uzogana. Manje mayegana useyonamathela ku-husband ngoba noma esemenza kabi ngenxa yokuthi ubaba wakhe akakaze abe seduze kwakhe, noma eseseduze kwakhe usambone absent ngoba manje useqhathanisa nabanye ukuthi hawu kwabanye kwenziwa ukuthi nokuthi mina ngikwazi. Eyi ngiyabhora lento lena gazi besiyixoxa sihambisana nayo kahle. Angazi kulamavidiyo amaningi asengwenzile ingidukele kuphi, besiyilandelisa step by step sizofika-ke kwindaba ye-disrespect ngoba angakakhulumi ngayo. Kodwa-ke uZee-World uyeza-ke noTirelo noMseleki usehleli nama-future in-laws. Mina angazi sabe sezulu sibuye sengidida, kodwa phela futhi-ke asingafaki abantu ebhokisini elilodwa sibuke ukuthi bona benza njani ngoba impilo yabo. Sesiyobabhoksa-ke ngesiko, kodwa phela kubuye kuhlebise ukuthi hawu kanti iliphi leli siko lase liba strange kangaka, uyabona? Bye bye.